Sure, asibathele. Ngane zikhala njalo, endlini kuvutha umlilo. Mama ucela njalo, mama ucela njalo. Ngane zikhala njalo, endlini kuvutha umlilo. Mama ucela njalo, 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 mama ucela njalo. Life ayikho easy, i-life i-rough. Ndoda, tshintsha izenzo, ubhekela abantwana ekhaya bayalamba. Wena u-busy ngamatshwala, ubakwazi one thing abakucela ngubazali. Wena uzibona u-sharp kodwa vele ngusidima. Bazokuphela imali, uzobona impilo inzima. Abalahli labantwana, one day bazogcina. Yabona lanotshwala bukwenzisa amasimba. Ngane zikhala njalo, endlini kuvutha umlilo. Mama ucela njalo, mama ucela njalo. Nje kwenye isikhathi nje usenze into zakho lamawula akho nje ngala mina nje ngiyacabana lawe nje live nje Mala nje amahlengazi wakhona ubhishi ngabodla kanjani. But ngiyazibuza khonapho, ntwana yami, ukuthi kahle kahle laphana Thibos wakwenza njani? Best friend nje. T-Boss laba. Ngakutshela mina kudala ngabo T-Boss. Phela u-T-Boss- Vele ungalandeleli i-gender le yabo Adam and Eva leyo inanzelela. Sona mina vele ngangitshela ukuthi phela umfana vele sebemdlisiwe nje, uthandana njani 3 years lo mntwana? 3 years. Izidliso zonke lezana ngiyakutshela mina. Ah, la wena ukhuluma ngezidliso wena, uthi bakuchanye phenti vele. Kharisisithini? Kharisisithini? Zakho zokuthi utwaye Njengale zenza CCTV. njani njani. Emfana msithini abanchange phenti mina. Wena Yeah. wena vele awakudlisa njengokuthi awuna vele awazi phela baba. Uzama ukuchaza lo one. Eh, mina mfana ungafuni ukungijwayela, uyazwa. Ah, mfana wami, kade wenza njani kanti mfana wami? Mfana wami. He, mngani wami. Hayi, ngize lenye. Woza nazo vele, ngiyakwazi. Siyalala sibili kodwa hayi, ngithi angeke ngilale lapho. Khuluma. Ngikugcine. Khuluma. Wakwabona ibhishi igcina indaba wena. Vele asigcini thina. Avela ngoku lokhu asigcini. Loba Khuluma phela, ngicela usuzina ibhonisi. Ngikutshele. Yeah, mina I don't do bitch things. What what? What what? Awuluba le drama. Umuntu 6 feet under, mntwana. La. La dlozi lakhe. Angiyanga la semngcwabeni, yazi. Ah, kodwa phela mngani wami phela sithi he, angikhweli angikhweli madoda abantu. Wazokhwela le yakho. Sizondi. Mina ngihlala ngitshela ukuthi mina I don't beg a bitch, I'm a bitch myself. And I don't beg where I don't benefit. And bitches never die. And I will never die. Amen. Uloku 6 feet, mntwana. Amadoda enobambeni becini. Naye Eh, kodwa yayikaravani. Bamlanda so and then so ngo-1 1. Asa. Ngiyakutshela wayela uzawupha. Dlala, sizabona ngithombeni mina. Asithandaze nothabo lanazi. And then bayenzani? Buya. Mfana ngithi, mfana ngihlanyele, mfana ngihlanyele, mfana ngihlanyele. Ungahlanyeli mfana, ungahlanyisi. Ungahlanyisi. Ungahlanyisi wena. Ungahlanyela mfana wami. Ungahlanyela. Ungahlanyela. Ah, mfana mdaka, udlala njani kanti? Kathi udlala njani la mfana wami, mthandazo mfana wami? Ungadlali njalo, guys. Njalo mfana wami. Kathi mfana wami la usungenzela isitayila mfana wami. Kayenza njani? Abantu bana badlala njani? Uyazenzisa lo. Ngathi thina sidlali njalo, siyadlala njalo thina. Ama-bitches akuthi thina siyagoqa Ah, sibhakera. mfana wami la isitayila sakho. Hayi wena, thabani wena. Yazi mfana wami, ulaka lwami bese kulapha. Mina khona ngithi Ngathi i-boyfriend yami phela la. Hayi wena, warepa wena. Ukhuluma vele wena. Amazi nakile corruption lo. Hayi. Uyazazi wena. Uyazazi lo. Uyazazi. Sengimxolisela phela guys, seku-right. Uthaba kabi la. Ade dlala vele, ade uzamlimaza. Bathi uzamlimaza baby lo. Yikuthi ubone mina uhlonipha mina uthi boss. Wena asambi. Asambi baby. Asambi. Sami baby. Ade bezakulimaza njengawe. Hayi sengi. Abanye babhizabizana mnandi wena uthi ngiqwa. Ah, mina ngiyenzi. Kanti ukuthi ngihleka. Ngihambe ngiyi-one endlini. Ah, Jena vele sengizwe. Uvele ekhaya ngabona kudala lo. Ah, Jena zabuya ngubona mbayi mbayi. Mama. Ah. Shit my friend. Antini nalijola labo Batista. Ngidlala labantu laba Roman Reigns becabanga i-wrestling. Jola labo Batista. Sehambile uyamkhalela sehambile. Wayeboni Kodwa la ngumngane onjani Ah, ngoba uyamnika wena. wayeboni Uyadlala kabi. Sabona ntombazana. Yebo. Officer Ncube. Constable Ncube. Ngimi lo. Ntombazana. Bengicela ukuthi sike sithi fahla fahla okubili okuthathu mayelana ngabafa ababili abafa ema 29. Uluba lothabo. Yeah. Hlala phezu kodaba ntombazana. Before ungitshele indaba le, igama lakho ngubani? Oh, mina nguSasha Dube, umngane ngangakho. Sasha Dube, umngane ka Gugu. Alright, Sasha. Hayi ungethuki. Khululeka mntwana wenkazana. Awungithi fahla fahla. Ngendaba yena le yabantu laba ababili abafana. Wena ukwazini? Ukwazini? Mina ngikwazi yena. Yeah. Ukuthi kokona uNaomi ejola ngabagcina mina besenza izinto zokujola jola. Lothabo. Then umngani wakhe. uThabo wayesethandana nomngani kaNaomi. Ikangikwazi. Futhi sengikhulumqinzana. uGugu wabuya lapha egijima ka and futhi wayekhala nokukhala. Oh, wayezonje ukuthi ukokona uthole ulubelele phansi egubhudla amagwebu emlonyeni watshiya uThabo khona ngale ekhangela uluba. Then nami ngabe ngisukuma sibili satshela izakhamisi sahamba sonke sathi sifika sathola uThabo sezilengisile. uGugu nguye lo mngane wakho? Eh. Okay, phela ngike ngafika koGugu khona ngale. Kuthiwe ulapha ukhona? Gugu? Ah, kakho la. Sumfihla. Akekho uGugu. Ah? Wayengathi usumfihla. Alright, hayi. Ngimfihlelani? Lo mengekho. Ke kukhona yini okunye okwaziyo okunye osingaku-aida phezu kwendaba le? Ah, ngingazi khonokho mina kuphela ukuthi babejola jola. Kamanje information yonke le lisa ngaphi mina ngenzeni? Mina ngenza umsebenzi wami sisa. Ngenza umsebenzi wami. So wena konke engikubuza khona ngikubhala lapha konke esikukhulumayo ngikubhala la wenze ukuthi kusasa kube yubufakazi. Ufakazi. So mina lapha sengiyafakaza. Ufakazi. Khana manje information yonke le manje lisa nga inspect. Alright. So uthe uGugu awukwazi ukuthi unga? Angikwazi. Maybe usendleleni uyabuya la. Wena umcineni? Ngicine last week. Alright, hayi ngiyabonga ntombazana. Information le onikeze yona. So manje lisa ngale information yona le. Mina ngilipholisa ngenza umsebenzi wami wena sala khonapho. Lihamba. Ugugu. Bambiza uCleverkazi ngoba lapha ekhasi akekho yenza kanje bachaya ngama-line on the beat imfana speed bambiza ngo Angazi ukuthi uhamba njani. Angifaki. Yithi sabulalayo. Sabe investigate na. Imagine. Hello sister. Hello, hello. Yini inkinga yenu? La wena wena. Vela sifuna ukukhuluma lawe. Uyabafunani? Nifunani kuku? Kuku Thula, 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 thula. Thula, thula. Nifunani? Azi, azi, azi. Lani futhi? Kuku yabazi yini laba? Eh yabazi kodwa bheka ungadlali labo labo. Hayi, mntwana lo Ungadlali ubekethila labo sile nje. njengelabela lethiki. Akazi ukuthi ngimana nje. Akazi ukuthi ngimana. Akazi ukuthi mina lapho ngithanda step by step Ngiyabazi. njengelabela le-Adidas. Yabona nje la. Lo mntwana Ngilandeni la. Ungabavumi, ungabavumi. Ungabavumi. Yokuthi. Kanti futhi une-girlfriend. Hayi wena ngathi une isizulu sakho une. Kanti angiphathi ungafuni ungihlanyise. Sorry my sister. Lo sorry my sister. Hayi mina ngilanda. Nawe uyakwazi nakamanje. Hayi kanti wena amadami wena. Yeyi wena wafundisa indoda mbusele. Hayi wena. Wala ungambuluzeli wena. Lama ungambuluzeli. Ngithandaza ngoba lapho. Hayi akwazi. Mina zange ngamkhombisa vele. Wena thabani wena. Yesisonyayo ngukhafulele sister ungabona ngazathi wena. Hayi wena bakuthi girlfriend yakho yabona uyiyekelela wena. Uyazenzisa wena. Amahle wena. Ungafuni ukuvalela. Mana. Babathila le ndaba zakho uhlukane lami yezwa. Ngisabuza pepi ngoba la. Osisi bama minister. Explain ngobani laba? Laba ngobani? Yabona mina, yabona mina. Hey, osisi laba bafuna ukuphumela lesikhiwa. Hey, abanga. Mina ngithe ngizidlulela uma sister labantwana. Bangobani? Phela ngafuna ukungihlanyisa phela. Osisi laba zwana phela mafika. Osisi laba bambuka bathi abo nje smart ishaya tik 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 singani usikoti maphuma. Yabona? Ha, la Basho njalo. Basho njalo baby. Futhi ngicabanga sebeyokukhombisa. Hawu la. Bayabaza amankazana la. Anti awazi ukuthi mina ngithanda step by step njengelabela le-Adidas. Kodwa besenzondile. Hawu wena le smile sakho ngathi. Ungumngane wakho ubomkhuza. Ubomkhuza nyamsale girlfriend yakhe kathesi. Relax. Kusile ndaba yakho. Zwana phela. Umfana lo besengenza i-style. But abaningi bajala ukungibiza Thiko sekazi ngitshela. So manje ngingacela uwawa nje lapho. Sasha, wow, nice to meet you. So Sasha is yabona mina ngine straight talker nje. Straight talk doesn't break anything ngitshela. Plus ukuthi mina ngiyena umuntu wesilungu. Mangukhangele from top to bottom. Njengabantu loku-supercalifragilistic. Indlela eyenza ngayo leya ayibhaliseki. So manje senza Oh, okay. So I will think about it. Sorry. So uyalifaka noma uyalikhipha ipantsula? Let me think first. So before usiyacabanga phela ngicela ungenzele kanje ngitshela mina ungifanele maybe eziyi-8 ngoba eziyi-2 sengibenzele umsebenzi wami ngiyantshela. Okay. Ngakhona ukuziseva yini ntombi kaThabani? Oh, it's okay. Oh, Let me go. Okay. Sharp. Okay. Wena sizobonana. Okay. Mngani wena amalanga ami semaningi lapha ngingangeni esikhathini. Angangeni esikhathini. Eh, ah phela ngathi ngikhuluma lo John, uJohn yeye wangenzela okwakhe. Ah mngani. And abafana izinja mngani yazi. Ngasengifuna ukuzidingela umfanami osontayo. Mngani ngibe mnandi ngoba lokho lokhu kuyagroova lokhu mngani. Kuyagugunyela abantwana mngani. Ngilama abantwana bafuna njani mngani? Yazi mngani. Yazi mngani so. Kodwa mngani namhla awukangincoma mngani ngilomhawu si. Hayi ngilomhawu anzayembona umngani onjengawe. Ah mngani. Khangela mngani mina ngiyabe ngithe Brazilian ezingemalini 4.5. Mngani. Ngiphathele nguDedu Junior. Ah mngani mngani ndi mngani uzasalela shona. Ah mngani. Sabona sabona mana mngani lo ngowami. Lo ngowami. Mina futhi igama lami ngulethu. Mana futhi. Funani? Khangela amaphezi akho futhi. Hayi futhi. Nafana leyazi utshani batshani. Hayi futhi futhi zwana. Futhi zwana. Ngithi labo sathane laba bafuna amanga. Ukuthi lamadimoni akade engilandelela la. Sekuqala ngibuza ibizo sisi wami. Oh, my name is Sasha. Sasha. Beautiful name for a beautiful lady. Wow. Nabambiza ngondaba ezitha. Oh, okay. Uzomuhle sisi wakhe yo. Ngaze ngibone umuntu omuhle njengawe. Kodwa lapho isisi ube siyanga. Oh, bengisemkhaya. Sengiyo. Iphupho lami lizofezeka yo. How come? Kazi ngiphuphe ngihlangane nomuntu omuhle njengawe. Athi ngavela ngahlangana nawe. No, maybe it's a mistake. Ah, kuya mistake enjalo sisi wakhe. Yeah. Yazi nje moment isilele laphana ngivele ngaqala ukukuthanda. By me, I don't. Ngiyazi kuwethu first time sibonana but maybe singazana ngcono yabo. Something that work out yabo. Okay. Yeah. No, I'm sorry, I'm not interested. Okay. At least maybe friends with benefits or something. What? I think you're kidding. Ah, sisi. Hayi, sisi, sisi. But so, how come? I don't know you. And Yeah, nami angikwazi, but Then- sengikwazi. okay, angenzi my friends with strangers. Oh. Yeah. Sengiyi-stranger manje. Because I don't know you. Ngubani ongazi indaba ezitha lapha ekhasi? Me, alright. Ah, Yeah. le indaba ongayibuza loba ngubani la. And because I think you're wasting your time. Oh. Yeah. Okay. Mara hayi, yabona uma ungacabanga kahle nje. Be honest. Mina ngithuze ngokucabanga. Yeah. Awungacabanga kahle inamba zami zigcwele kuloba ngubani. No. You can keep it back. Yeah. Bye. Ungijalaza. Ungihlanyisa already. Oh wow. Malingene Zumba Enyabone Tabata Angakunana nezandwa zami. Mfana wami yabona nxa sisingobhosa umfana wami kuyabe kukhanya ukuthi abantu siyababona yabona. Hayi siyabona yabona mfana wami zokudakwa ni ah somele sisekelane nazo mfana wami ngiyakutshela. Ah, mina ndoda embanjani indlebeni ndoda. Indaba. Hayi mbanjani. Ah la yizi ngiyakutshela Hayi, mfana mbanjani. somele sisekelane lakho idoti le. Hani? Ah somele sisekelane nayo mfana wami. Kungena abantwana kahle kahle. Kahle kahle. Nazalile mali phela. Hayi sikuthi sile mali nje bora sesizama phela nje amajita yabona ukuhamba. Ukike emuva kuhamba. Ah. Uma selogijima lunyamasi. Eh, isikhundla esingaka bantu. Hayi yabona mayisitshana bakutshengisa nzima. Hawu nkosi yami. hawu. Hawu nkosi yami. Hambani kanje. Hayi mina. Ngi-exercise. Uma selongakambona ukuthi uhamba lokumoya. Wena. Uyamazi kodwa. Okay, ukuthi kancane ngimbuzo. Lo lami ngiyamfuna. Lo lami. Bathi wabona kangaka balingani bakho. Yazi yazi. Yabo sengizwe kakhulu. Sezaba ukuthi yiwe le exercise yomuntu. Apari mina ngiyakuvela ukuthi sho my sister akava kodwa la masingabo ngabogijima so. Ngapha futhi i-boyfriend yakho lana ngayibona la ngane hamba kodwa my sister. Into ngathi sowuhawula. Ngifuna ukuba fit. Yabona my sister boyfriend yakho lana ave ngakho kade lujile yabona boyfriend yakho kanje. Ah mina ngikuwanga kahle la. Iyakuhlukumeza. Phela lapho ngikutshela amanga i-boyfriend yakho lana. Yayithandana nayo unkazana lwana. Ah wena usathi ngikutshela amanga. It's true. Oh, mwa. Ngakutshela. Ngeke wava phela igame yakho. Uphi lo? Phela lo umngane wami lo boyfriend yakho. Ah, kwangaphi? Amanga wodwa sister, amanga wodwa. Ah, kwangaphi? Hayi ah. Eh, mbetha nguthabani lo mbani umngane Mara phela ngabona phela ungismayelile my sister, okay. Manje ibizo lami vile lapha. Khathini lakho mbani? Elami. Eh? Naomi. Wow. Ibizo lakho lihle. Yazi ngacela ukutshela something ngani. Ibizo lami nginqobani my sister, eh? Mina vele ngikuthanda ukubona ukhawula so. Hayi. Kathi kodwa kahle kahle uhamba njani kubo? Uvukile? Hayi. Hayi, uvuka njani ntanga? Kathi uyabazi futhi. Hayi, ngikwazi ngakantana. Kodwa kahle kahle manje uhamba njani? Eh, sister. Ngani? My sister mina ngakutshela something. Wena my sister wena ne. Yazi mina vele ngigcwele. Indawo vele emuva kathi. Yazi mina ngigcwele ngazi yazi ngishaya ngaphakathi. Ngizama ukujoka lo. Ngabe umuntu eqedile ukugijima nje Kumbe ufuna ukuchema kuni? Ah, my sister wena wazi ukuthi mina vele yabona mina my sister ni. Ngisengifuna ukutshela iqiniso lami my sister. Yazi ukuthi wangishaya ngaphakathi wangakhila umntwana wabantu wangathi kumbe njani njani wangathi kumbe ngizakufa. Kodwa Hayi. Mashani. Ubani? Ubani ke? Ubani? Ubani ke? Athi ku right good. Ngiright asambe. Mana phela eh Nanko bambe. Khumbula. Ngani? Ubona Mngani unkazana lana kumele simshaye mngani. Kumele simdinge Mina ngeke ngidlale ngamankazana so mngani. Mina ngani ngiyawazi lapha ehlala khona. Uhlala ngaphi? Unkazana lana uhlala emuva ngaye emakhaya. Mngani wambona umfana lwana. Umfana lwana ngangimkhawulile njani yena? Yazi ngamgqozelile. Hey mngani isifuba sakhe. Hey le ungayiphathi mngani. Mngani. Hey lana mngani ngalala kuye lana ngivuke mngani. Hayi. Ngithe avuke mngani. Yazi mngani. Alona mngani ngiyamshiya la. Hayi, okabani? Manje nxa ufika ubona mngani ukuthi amakhasi ayatshintsha mngani and mngani ugayelana ngami mngani. Angifuni disturbance vele. Ngoba wena mngani waqala wandithathela ipanasha yakho ngesingo grade 1. Ngazithulela. Wandithathele omunye futhi Kodwa ipanasha wayifuna mina. Lakathesi hayi hayi. Mngani upanasha. Ah la mngani zwela ah. Mngani lona siyamshiya. Mngani uzakuze kuthiwa amadoda axabanisa mngani. Amadoda axabanisa. Nxa ufuna ukubona mngani. Mngani bona ngeke sonke. Loba siyamkhethisa uzakhetha ba mina uyambona Anti uyambona mina nge. Wena. Hayi manje mina mngani uyambona mina. Mngani wasengizwa. Mina phela ngingasakutshela yazi umfana lana wacela inamba zami kodwa ngizake ngikutshele. Bathi siyathatha izinto zethu secret. Yabo singazitsheleli abantu. Siyathandana phela mina lo mfana lana. Mina ngikutshengise mina mngani. Umfana lwana wangithi. Ngakutshela nokuthi ngikho kunjani. Mfana zasikhaphile mfana wami ndakakwazi mfana wami. Ah, ngama-general mfana wami. Into zakho lokhu saziyenza kakade. Ah, mfana utshayela ijive usalumangile lapha. Lapha ufaka ithinti yafa. Mfana wami londi besilapha yazi sasikhapha ngaphi emayadini mfana wami. Hayi wena. Amakhiwa mfana le mali sasi. Sawubona bhuti. Cositshele bhuti uthanda bani phakathi Lo lo wakho la. Sithandani, sithandani. Nafana na namhlanje. Mana, hayi mana mana mana. Tshela kabi. Hayi hayi yenza La sivumelana labo laba. Right, ntoba siyamluma lo socks. Right. Avela ngalibona lina vele Sithathela lo mngani. Hey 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 hey. Anhlanyisi, anhlanyeli. Seswana. Shiyana labo. Anhlanyisi, anhlanyeli la. Relaxanini abantu asibazwe into Phela zami. ngifuna umkhubo wenkukhu mfana wami. Ah, ungajwayeli Urathi kabi, urathi sicela namahagi Hey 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 hey. Yenzani into yakhe lizenza khona la. Lingamphapheli mina. Mina vele angisotype itype yenu nansi la. Mngani sami sebenzana nabasifuni la. Hlalani, hayi sinamali. Abantu akulamali. Hello. Yayihlomihlasele madelekela amakhathakhatha yenu ngala. Manje nje wena waqinitheka. Umuntu wahlwathi inyawo wahlwathi inyathi. Isiphingo amandla amonke lana wafakile i-effort yonke lana nje. Wenza so. But at least sengicabangile katsha. Oh, alesoku phela zindaba ezimnandi lami ngingazizwa phela nami maybe sesenzokunye yabona. Yeah, kinda. So manje uzakuthiwani senza njani? Okay, so yeah, sengicabangile ke ngizokwenza. Ngaze ngajabula nje ukuzwa le answer le. Ngathi ngahle ngithathe ngihambe layo ngikhaya ngitshengise uma-oledi ukuthi ma-oledi lapha ngikuphathe something. Oh really? Esikhona ibirthday kamasalo wami next week ngeke i-birthday president i-birthday present manje. Okay, then ngingabalami. So manje njani? Siyabona nje, ngiyabona njani maybe ngisela sofana. Mina ngithi ngizakubona later. So ngoba phela sengifike. Thabani, fresh, kenzakalani? Kenzakalani? Ungambizi wena, ungambizi. Indoda yakho leyo. Indoda ihamba njani la? Ujwayela ngoba. Oh, hey, hey. Hey, Selisa, ungenzani yenza? Ah, Kenzakalani lapha wena? Wena khona njani Umjolo sofela kuwo kungala Wenga kulenhliziyo Sasa uyela khona. Siyanda. Cha. Eh poise. Afa. Entwana yami. Ah. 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 Eh, ji, eh baba, eh, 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 eh sanana, eh. Eh, ntwana liyalala le. Eh poise. Eh, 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 eh baba, eh, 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 eh bra. Hayi yamahlaya indaba yama. Wuyi. Chi, hayi chi indaba hayi. Ngiyini nje? Yini? Yamahle nje mina ngikutshelile nje ngathi nje ube ngezikhathi nje. Eh, eh, eh. Ah, vuka. Ah. So ngibona ngathi wena wazi nje ngiyazazi ngimuhla but ungafananisi lo mfazi wakho nje. Hayi chi. Wena. Chilo chilo nje ifuna ngathi ngache. Nje khonapha egcineni khonapha ngikhuluma lo amahle nje sithi abezombona nje. Amagetsi sesiyahamba. Wena. Haya. Mina ngithi ungifakele nje lami kuyi-IT kwami lokujajini nje. Hayi nje amagetsi aziyahamba nje nje ifoni yami ngathi. Ah, uzubuza mina futhi. Nje amanzi phela nje. Eh. Uye mfana ngikutshele mfana ngiyitest enganani. Lapha inkinga sifuna nje mina nje bengizidlalile siqala ukuzithuma amanzi hayi. Yazi iboli yakho la. Yazi iboli yakho la. Fana ngicobhodela amanzi nje kube i-latest engikutshela yona ntwana yami. Ah, but yabona nani latest ezwisa ubuhlungu nje angicamanzi nje nje ngasinye nje manje mina ngifuna la ngifuna. Ngiyabe ngalalanga ebusuku nje. Ngiyabe ngalalanga nje. Ah. Nje. Ngicamasinya bra. Hayi angikuthandi vele khonokho nje. Nje. Vele nje khonokho angincane. Ah. Wena wangangifuni nginyanje. So mina nje mina nje izolo achuzi nje singigcobha nje. Nje izolo nje yacava ukuthi bekuyilokhu nje. Bekuyi-first nje Saturday mfana wami kukhuluva abantu. Futhi nje khonapho mina. Kukhuluva abantu mfana wami. Ngizophela ukuthi wayivistela sewayivala nje. Manje ngikhuluva ngaphi nje. Nami izolo besiyewekhazi nje. Dinwe. Ah, athi mina nathi ngamaningi nje. Amna nje le hayi. Amna nje yazi nje so. Mfana okunye kumbe ibhabhalazi mfana wami kumbe. Ya ikulele mina. Ikulele mina. Mfana Mfana mara sengifuna uvula indlebe ulalele mfana. Indlebe ngaphi la? Mfana ngitshele. Ake kwazi kulo mntwana. Oyistory kwakho lokhu babe lichayile bona ngale bhazi elibuya sethi. Relaxa phela amapapho phansi yabona kulo mntwana lo lo wekasi lo umuntu Sasha lo. Sasha. Yabo. Phela nyadla phela ba. Udla kuSasha. Sasha mina nje kuSasha nje. Kodwa leli libuye emalangeni. Mana ngitshele thululalile. Uyakhumbula uyadla kuSasha. Akhumbula ulo Angicobuzi uyadla kuSasha. Tshela ngithatha kanjani kanje? Mana ngitshele nje. Yabona lapha yabona the day size simbone umntwana nehamba lo lokho umzulu kaThabo lo. Yabona? Umzulu kaThabo lo kuthiwa ukhazini ugugu. Antshantshiya kwamba angasala ngathi ma intro. Umntwana wahle wagcwala ngesitayela sephansi yabo. Ngathi ma intro ugugu nje wabe phaphisa inyoni yami ngathi aswi. Ngapha isandla ngapha uzongibambela. Hawu, mana ngitshele relax phela. Nje 2 minutes ani. Nje amazwi last first lapho belihambe khona first. Chasana lo mntwana nazwana phela nje. Wena uyakwazi ukuthi njani? Lento ithetheyo kimi, ngamtshela isitori, ngamsasa, ngamsasa, ngamsasa umntwana isisu kuyavuma nje. Ah, sengihamba nomntwana sensiyahosta vele same time man. Same time hosting. Wathi. Ah, hosting bani? 2 minutes, 2 minutes ani. Eh. Diba diba nje lo princess nje. Siqala ngihambela amanga. Khala abantwana bayazana nje. Hayi. Ngizwe hey bestie, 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 bestie. Umuntu ehamba naye nje, ihamba yazana ne-girlfriend yami nje uprincess nje. Ngami eceleni ngathula nje. Ngizwe uprincess isithi baby yimi. Manje yami impela sengizama ukuthi ngizama ukuvala nje kuyabona. 2 minutes, 2 minutes nje, abantu sebesilwa nje. Ulalele yini? Ah, Ubani wesibesiwe? Uprincess lo Sasha nje. Princess lo Sasha. Sebesilwa, sebebangani. Bebangani? Mina ndoda. Bebangani? Balo balo balo. Babekubangani? Nje uprincess nje wasinqanqa lo princess. Lo Sasha la. Nje yazi na ngiyakwazi ukuncanya lo Precious, but babe bangani lo Sasha? Bebanga mina. Bayazana nje. Bathi mina ngili-player nje. Yabona? Bathi mina ngili-player. 2 minutes, 2 minutes ngibona nje attention sebejikile kimi. Kuthiwa lo nguyo-wrong nje. Thola ngu-wrong. Thola. Phela nathi wrong vele wena. Wayenzani phela? Ndoda, bayishaya njani ndoda abantwana nje? Yeah. Bayishaya nje. Yabona la? Banjani? Nje? Yabona la? Yabona? Hayi abe mbi. Nje, ndoda. Bakuchaya beza. Eh, yabona ndoda. Ah. Ndoda, mina ndoda saphinde ihlangane. Bana kungakhulumi bana uthi bawuchayile. Bawurapa. Nje bayishaya. Bawurapa nje. Beningabona. Bakuchayile nga. Nje esigabeni ngale nje. Eh, abantu bebekhanyele. Ndoda. Ah. Ndoda, yazi ukuthi ndoda izama ukuthi- Afana naye, afana naye, afana ungafuni ukuzipaka. Shano phela ngithe madikizi phela nami. Ungafuni ukuzipaka mfana wami. Ah, bawurapa Nje nje. abantwana bayishaya. Eh, mfana wami wohleka mina mfana wami. Ah, Oh, hayi lalela. Eh, ohleka mina usithi hey mina ngitshaya umfazi, ngitshaya umfazi. Mina ngitshaya umfazi. Kana usitshaya ngabafazi. Yabona ngitshela ngakho khona ngathi fana umfana lumekelela kakhulu mina. Abantwana ngitshele nje. Hayi, mekelela. Kana usitshaya esigabeni. Ah, nje la ndoda. Mngani wami, izihlahla zilendlebe, imiduli inamehlo. Konke okwenzeka emnyameni kuyavela nakanjani ekukhanyeni. Okunempondo akufihleki emgodleni. Ungakwenza konke okubi kodwa ungakhohlwa. Okwenzeka emnyameni kuyavela ekukhanyeni. Okwenza komunye kuyeza nakuwe. Waze wambulala. Wambulala kabuhlungu ngenxa yothando. Buka. Wamthengisa ngenxa yothando. Buka manje. Wazenza umlungisi. Buka. Sebekulungisile abafanele. Buka suyikudla kwamehlo komhlaba wonke. Bayahleka, bayazibuza, abayitholi impendulo. Kodwa impendulo ithi umbulele. Sokufika isideleli sekasi, isideleli esinenkani, isideleli ngisiphakami, ngikleva, ngulova, ngutsotsi wasekasi, isideleli esiphakamayo, ngiyadelela, ngiyaphakama, inkinga kabantu ngoba vele ngilenkani, ingajaji ukasi rap la ngizofela khona, le oledi liyazi ngingikleva wasekhawuti, ikasi ngelimbulale kula ngizofela khona, ngizophakamisa west until ngiyobhora lani liyazi sedlula kulo mhlaba, mawusazi uphusha ikasi rap koza kimi lofa, dibana lo kleva lawo bengukleva, siphakamisa ikasi, phusha isibane kasi, singahlali ngesikhathi, siza namathalente sisezweni lokufa, yabona mina bo ngenza izinto ngenkani, baningi abangakuthandi inkinga kabantu ngoba vele ngile.